Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Namanje kusasenzima ukwamukela kumkhwenyana oshisa unkosikazi wakhe ngomlilo ngoba emsola ngokumjolela. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lani blogana le video. Mangoqala sijonele likhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Uthi kusasenzima ukwamukela owesilisa wasemamelodi etswana uhlengani mabaso oshiswe unkosikazi wakhe ombhunyele ngopetrol maqede wamvuthisa ngomlilo ngoba emsola ngokumjolela bese kuphela eminyaka engu-19 beshadile konke kuhamba kahle. Inkinga iqale la lo wesilisa obekhuluma khona nowesifazane efonini. Unkosikazi wakhe ubesemsola ngokuthi uyamjolela. Lo owesilisa oneminyaka engu-42 wasemamelodi etswana uthi kunzima ukwamukela isimo asephila ngaphansi kwaso emva kokushisa unkosikazi wakhe. Umkami wangithola ngikhuluma nowesifazane kumakhalekhukhwini wami wabe esecasulwa yilokho. Ngazama ukumtshela ukuthi cha akukho okutheni esikuhlanganisayo, ingxoxo nje njengomuntu engimjwayele, kodwa akazange afuna ukulalela. Ngazama ukumncenga wagcina engikholwa. Kwathi kusihlo umkami wabe sengena egumbini lethu lokulala wabe esengibhunyela ngopetrol ethi mangikhulume iqiniso mangenjalo uzongishisa ngiphila. Ngangisiyela ukuthi uyadlala umkami wabe esawukhela umethiso wangivuthisa kanjalo. Ngakhala kakhulu ngizwa izinhlungu kodwa ngenhlanhla ngakhona ukuphuma ngayophoseka emanzini, kodwa ngase ngivele sengishe kabuhlungu ngendlela emangalisayo. Uqhube wathi awumakhelwane bafika bazama ukungiphuthumisa esibhedlela, nala engafika sengiquleke khona ngaze ngikhona nokubona ukuthi kwenzakalani. Uthi ngavuka emva kweviki ekuqulekeni ngisesibhedlela. Angikholwa namanje ukuthi umkami lo enginezingane ezintathu naye ozame ukungibulala ngiphila engishisa ngiphila. Uthi nomkami asikaze saba nengxabano ejulile, futhi ke ngalo lalusuku angazi yini le eyayimkhungathile eze enze isenzo esibhlungu kangaka. Uthi selokhu ngaphuma esibhedlela angaze ngizwe lutho ngayo. Konke engikubonayo amaposti ka Facebook nje halokho wabhala khona izinto ezithile. Uthe ngifuna umthetho udlala indawo yawo, amaphoyisa emfune azamthole bese khalelwa ngamasongo kasigonyela. Ngifuna ukuthi lokho akwenzile akukhokhele, kuchaza yena umgilo. Bafethu lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi comment section. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.